sanibona. Yebo. Yebo. Kanjani ngoMasibisi Nkosi kanjani? Yena lona ngifonela uyibone kade nithi. Hey. Woo! Go. Matha, wabuya. Sengibuli na akushisi wegogo. Yini unani? Ilanga la ngaphandle. Yabo mase taxini vele. Matha. Yini? Angona ukukhuluma lento, bathi Masibisi useshonile. Masibisi wapi? Umasibisi waphezulu kwadlo. Kusho bani? Waphela Masibisi mina ngimshayelo uJaneni edrobheni. Matha. Into yamanje kuthi useshonile Masibisi. Hayi kahle gogo. Udlala abantu bekuthusa mhlawumbe labantu abambe befuna imali ngamagama abo. Nathi sebeze bafona baba bathathu. Bathi Masibisi ushonile. uDecember manje abantu babamba noma yini. Hayi nje ama sekufanele sikhiphe imali zalozo zinto lezo. Masibisi ngimshiye edrobheni kade ngihambe naye uthe usaya emabhenki. Ngayizwa lonto. Wahamba Uzobe sebulawa yini ke emabhenki eshone bathi ushone kanjani? kusho angithi imoto isiyilana. Eyithibilini natha. Eyithibilini ikhona imoto ephendukile lapho Masibisi ubela. Umasibisi ubela lapho kulowo moto ephenduke eyithibilini natha uzungiphikisa. Wegogo angithi Masibisi uhambe nami. Zwana ngami bengihambe naye. Ngimshiye edrobheni. Ngimshiyile. Umshiyile kwasala kwaphenduka imoto eyithibilini. Moya phela gogo sekukhona online lapha. Sokukhona ngabe sengizwile futhi gogo mina ongatshela wena ngoMasibisi njengoba ngithi ngihambe naye. Uzongilalela noma uzongilalela natha? Uyizwa ngobani wena lonto ubani? Sebeze bafona noMantanzi kade efona khona manje. uMantanzi. Kade efona khona manje uMantanzi. Ngabe ngiyazi kodwa mina ngikwazi. Hayi nawe mhlawumbe kade bekufonela ugcineni nobheka ukubambe namafoni. Phela na gogo lonto ujabe sihlushwa inetwork lapha bengizowazana uma sihambe sishona sifunduka lapha. Abe bengashona bonke kodwa hayi ngeke ngumfazi kaNdlovu. Akho masifike. Akekho. Awungeke. Wona WhatsApp kwawubheka. Khuluma, uzokhuluma. Usho ukuthini manje kodwa ngoMasibisi njengoba efaka inhliziyo eziphukile nje la. Uyayibona into. Akakhulumi kodwa phela njengoba ethi kodwa ngoMasibisi bese efaka inhliziyo mina uthi angazi kanjani uthini. Inhliziyo mayiphukile kusuka kuba uyiphukile inhliziyo. Nasengena nama message angakade eqalile efona ngempela uMantanzi. Uyayibona ukuthi unjani natha? Kuthi intani leyo gogo wami namhlanje into yamanje eyithibilini into yamanje mhlawumbe nani ilokhu izitekisi ibisisondela hayi hawu kodwa ngomfazi kaNdlovu bengingangcono kodwa ukuthi kufomunye Nkosi abanye ayena ay yini sukuma kube khona into esiyenzayo. Cabanga nezingane zikho noma usuphesheya kwelwanda umongeni usemsebenzini emaphoyiseni into ezothiwanike leni. Lamanje ngisaphila natha ukuthi bengeke kufumuka umkaNdlovu. Zohamba intombi. Hayi bangcono ukuthi kufa omunye. Ngiyaphinda ngisho abanye. Hayi. Kwasa kabuhlungu kodwa uMasibisi usweet wamfazi usweet kamama efe kodwa ke gogo kuzofanele phela siqhubeke nempilo. Impilo kanjani iqhubeka kanjani? Angithi njengoba kuthulekile lapha noKaNdlovu akho umuntu phela sihambe sovula phela abantu mabefika babone nathi siqale sibone isenze njani. Kuningi nami efike ngiqale ngiyokwenza nje bese ehambile nje. Kanami ngizomkhumbula kodwa manje gogo asiqede ke manje ukhala. Ngizoqedile. Yini uqeda? Qeda ukhala msengiqedile. Sihambe sosebenza ke. Abantu bazofika lapha kuzofika abafazi gogo. Nezingane zikaMasibisi fanele zisibone nje siqinile. Kodwa nje ngaphambi sibatshele singaqali sifonele umuntu gogo. Angithi abafonele umuntu. Nika asihambe so lonto nje. Qeda manje qeda gogo lonto nje. Sengiqedile phela ukhala manje ngesilokhu sikhalile Masibisi uhambile ngithi. Ufonelele umngamfazi. Okay lonto nje thatha lonto nje. Beka ile nto emahlombe. Sihambeni manje. Usungidonsa kanje. Gogo nawe kodwa uyabambezela phela manje manje usushile no uyasusufathela lapha isandla lonto nje. Hayi gogo sesiqedile ukhala ngithi manje siwenza kanjani nje siwenza lapha uzolokhu uqhubekile nokukhala. Kanti sokwenzani? Angithi so clean. Impilo yafanele iqhubeke phela Masibisi nayo yona lezoyifuna. Siqhubeka impilo. Musuthi abantu usolana manje
Awu kodwa Nkosi. Oh. Awu. Hey. Awaze wakhumbuka nje isicwazi kaMasibisi ade wamshiya. Makatha. Kwavese kwaphephetha. Awuqalazelani ukuthi akukhona umuntu angaqale kuphuza. Noma ngiphethwe yisisu noma njani manginje nagogo yazi. Yabona? Ubephekile kahle. Ubepheki awungiphakela ugali ube hodwa. Into nje engabambisa umoya. Ho, Ntombi kaSibisi, ho. Khona namakhekhe gogo. Ho, hey. Ha. Ukudla sohamba solonto sokudla. Khathe gogo asifane namakhekhe. Vala. Azo awuyazi ngilimaza lengane kwahamba olungile umfazi. Olungile umfazi kaNdlovu. Yazi kuvese kufa abantu kusala ingulube emhlabeni. Hayi. Uba ingulube? Cha sengisho nje abantu ukuthi bayafa abantu bangempela. Usuzosikhelela amanzi. Ngoba yini manje usuvese uyadini? Ya. Awuna lamakhekhe ngeke usangathola wegogo. Yini indaba manje phela amakhekhe ngetha kaMasibisi kanti awakho yini? Hayi sekusele mina phela gogo. Usele Ushela ingulube leyo uthi isela ngithi. angikhulumi ngawe mina la. Wena ungazazi ukuthi ingulube baba beka nani iplate ngisazodla mina. Hayi uhlangana neso solami. Uma sibizi zonke lezi ushele mina phela. Ushilo kubhaliwe kanjani? Akanangani uMasibisi? Kuyazisho nje gogo, kuyazisho. Ucela ungangilontunje ungangibambezeli. Uyaphi? Ngiyabuya ngisolonto. Wena tha Ukhombisa ingulube. hawu. Wematha La uzobona khona. Ubona lapho. Matha Hayi bona thina. Awu angaka gogo. amani. Namsisho. Ngabe sowenze njani ngoba enye into ebengiyibuka bengibone ukuthi sodinga noma siphathele ungiyibhala. Solonto njani. Kade akasangibuka lelo nto ngingazi ukuthi ngizoyithenga kanjani. Ine microwave kanti uNkulunkulu uyahle. Kanti uNkulunkulu uzosiveza ukuthi makuthiwa usebenza emfihlakaleni usuke enze njani. Matha Usiyama umngani wami. UMasibisi. Iphunga la. hayi wena msukhala inyembezi zengwenya lana ungicika. Uwenze ngathi kubhlungu ukuthi kufika uMasibisi. Uyisabi lezi zinto vese konke ne-microwave kaMasibisi ukusaphi. Hawu ezami phela ezobo ithatho bani wegogo? Uthi uyayilalela lana. uMasibisi unezingane zakhe. Onomusa Bazogqwala izimpahla. Umbongo ngizogqwala amaphinifi. Unomusa uzogqwala amaphinifi. Hayibo makatha. Hayibo kahle wena. Hayibo makatha. UMasibisi vele into abefuna le ukuthi impahla yisale nami. Mayaphi? Ushonile nje. Wayesho nini lokho? Wayesho okubhala phansi. Ngiyacabanga nje namanje la ikhona ukuthi isifiso sakhe lesi ukuthi impahla sisale nami. Oh hayi. Angazi ukuthi hayi Nkosi yami ayicha ngiyadela bakwethu. Hey, ayicha mfazi kam. Liyafi ibhakede manje. Ukuthi ngoba ngicabanga leli fridge ukuthi ngizobiza ukhuliwe alifake ebhaleni. Liyafi. Lekhaya. Ekhaya kwabani? Kwagumede. Manje Wagogo wena mhlawumbe ucansi kuyadlala. Abama kwafika odadwa baMasibisi uHappy. Lezi zinto uzoyishaka zonke ngeke ngithole lutho. ngeke uthole lutho uhlala lapho ungumndeni phela wephi? Nami ngumndeni kaMasibisi. Awu Kwazi ngicephe ngoMasibisi ngoba uMasibisi ubehlala nami la. Ubehlala nami Masibisi. wena cha awubeki izinto zaMasibisi. Awubeki izinto zaMasibisi uye kuwena. uMasibisi akasekho neBhayibheli liyasho ukuthi abafileyo bayekeni ngoba basenasisabelo la emhlabeni. Hayibo. Asilamaqanda cishe ngabulala. Wona khona ucansi kuyadlala. Kanti umbuca sonzani lana? Sizoklina phela silungisele abantu. Nami ngiyaklina nje manje ngiyaqoqa. Khona kuklina ke lokho engikwenzayo. Hayi, Natha. Ngifaka zonke leqina nami. UMasibisi nawe ube nokudla okuningi kakhulu. Nobantu lezinto izofa phela manje manje. Maka ninatha hayi awukahle engathi ushesha kakhulu manje kubahle kahle ke sikhuluma Cha ngifuna ingane phela mase ifika ifridge zingabulala izinto phakathi angifike balifake azindawo izinto zikaMasibisi uyangizwa ukuthi kuzoze kufika abantu gogo musulo uthi ngoku Natha ukhona ngoba umtshelele gogo ngalento bayezwa umfazi kakhuzwayo bayazi asikwazi phela ungangithi ukufa na ufoneliwe ningafona ngatshela abanye mina ngithi sizolungisa ke la kanti wena Natha manje abafazi mase sibona siqolosha namaloto bazothini vele ubuza umbuzo kahle ukuthi bazothini vele kahle gogo okunye sekuyofana kufa oh bomusa ukugabavula kangaka wemfazi kaMoses ungona sale ngefridge bengasekho Oy wena phikisa ifridge hayi ifridge emuva hey wena hey ifridge emuva awubeke ifridge kaMadlu wenkosi yami
Yini gogo? Mina ngazi ngifuna ukubeka ngasemnyama. Wayekulobolelani Moses wena lo wonakele kanje? Ngani ngoba angithi nje manje gogo into engenzayo mina ngizomalanga ibiza ukhuliwe ukuze mase sihamba umngane. Iphinde ezohlala zonke lezi zinto. Hawu sobona phela sigogo vele nami yazi ngiphatha kabi ke manje ngoba ngiyazi vele nami ukuthi bengivele ngazi lolu skulu zofika. Kodwa bengazi kodwa manje into engiphatha kabi ukuthi bengazi ngizofika ngingakakhe enye indlu phela ngizofaka zona zonke lezi zinto lezi. Ngoba nalo floor plate uyahamba. Nokagumede. Into engicabanga nje manje leli awube wo engathi usushesha kakhulu. Ngicela lezi zinto. Ongcono wena gogo asenze kanje. Ngoba masibuya lana sizobuya segcwele abafazi. Hayi, wahlaba i-microwave ekhanda umfazi. Ziyaphi izinto zikaMasibisi Abigail? Gogo uyangibambezela. Awuphathela. Ubani? Angiphathi into zomngcolo. Angiphathi into yokonakala. Awubambelana gogo nkosiyami. Cha uzoyibambela wena ukonakala kwakho. Kuyashibilika lokho. Manje. Kwenza lezi ezinye impahla ayishibilike. Gogo phela ngeke ungayisebenzisi ngalezi. Ngigaxele gogo somsisi. Angigaxeli lutho. Ukuthatha amaqanda ongcono. Amaqandana amaqanda ngizowaphatha kanjani amaqanda ngithatha uzoyiphathela wafake lapho ku-microwave. Gogo thatha amaqanda. Angithathi lutho. Hello. Masibisi. Wekho kutheni? Masibisi. Ntombi, ninjani? Ukhona? Uyaphila? Biso. Hayi Masibisi. Uyambona yini? Masibisi. Makatha uqobo lwakhe. Umoya lona gogo. Umoya wona. Umunci khona iphumela zasekhaya. Umunci wani wena? Masibisi. Hoyibo. Kwenzakala ngakho. Nenzani la? Niyaqoqa. Kuthi ushonile nje wena. Hey. Mina? Kusho ngibule wena. Hawu. Khuluma gogo usizwe ngamantanzi. Umantanzi utshele mina waphindwa watshela ugogo. Wathi ngale eTibilini kuneteksi eginqekile. Ingizwile indaba lonke osenzeke ngale eTibilini. Uyizwile? Ngizwile. Thu Masibisi ushonile baze basho ngegama bathi kwathi uMasibisi ushonile kulongozi. Ungazosenza izilima wena uSpoke. Hayibo, imani. Manje mangaba kuthiwa uMasibisi oshonile kuleyo ngozi. Manje kulo mhlaba nje uwonke uMasibisi uyedwa mina kuphela. Ha uba lo Masibisi owaziwayo la. Ngaphela noMatanzi Jobesho nje usho ngoba uyazi ukuthi uMasibisi uwena. Makuneteksi yala indawo uwena nje uMasibisi owaziwayo la endaweni. Lalelani, yabona leyo tekisi le beyingezi nanokuza ngalana. Bekuyiteksi oshona ngale machobeni le. Manje usho kanjani ukuthi uMatanzi bekuyimini? Wena ubuya ufunani pho neteksini yasemachobeni? Hayi, bangathi ngiyasho ukuthi ngiyangibona ngila. Bengizobe ngifuna neteksi yasemachobeni ngoba abaphela mengabe bengilapho usho ukuthi ngabe phela nginegazi. Ukusho ukuthi uMatanzi uqamba amanga ke gogo. Umantanzi wakho uqamba amanga uyena ongifukuzisayo fanele ngidabule na mina. Uyena umuntu efana ngimgaqhazo ngoba ngisebenza kangaka ngenxa uzodaqaza abantu futhi manje. Cha uyena ongenza isilima phela ngoba usho lwathi uze wangibhalela labo ngingavula ngisho efulini yami. Imaphela. Akumina ngedwa uMasibisi okhona nje emhlabeni. Uma ethi uMasibisi iteksi makade ishona ngale macebo usho labo uMasibisi bangale ngaphezulu. Lemzi yakho shezi. Uyex yabona ke uMasibisi wakashezi. Namanga wena. uMasibisi wakashezi Cha ayikho nje lonto benge nami phela mina ngiyasiyadideka ke thina into yenziwa manje imali mengabe ukuthi ke sekuthiwa yimina ke ofileke manje sekushukona ozolutha ke wena uzoqoqa la emzini wami ayikho nje lonke lonto lo ngoba phela nokuqala nje mina bengithi ngithathela wena izinto impahla nje basithatha impahla sinogogo bese siyokubekela ungibekela ha ukuthi iphephe phela ngafika igebengu ngoba bese phela ufile sihlele singafingana isigebengu lana mangaba ngekho uzofika manje kwana kuthiwa ngifile awuseni Masibisi wena imabosi yozibeka awusena nje Masibisi mina ngibambele intulo bese singazi ukuthi ufile yini wamatha siyamazi lo uzoze uyisimpahla akafanga wena uyangalapho wena ngiyena kwami yini kanti ithiswe ophethe nane ithiswe isaphi ithiswe yami uzobonela ukuthi ngiyaphi ithiswe yami uyisaphi hayi uyisaphi ithiswe yami Abigail Masibisi suke yekela umsangane umoya omunye imaka kangizela manje njengoba usuthatha izinto zami busutha abantu abami bazokwenza njani ke sengifile hayi muso hey uyahlanya ke lo nangu hlanyana ithiswe le yangu uyisaphi Masibisi yini phindisa microwave lapha ehlala khona Gogo uzosiyeka nesipoko sengibambe waphela mina ngazi ukuthi ufile phindisa microwave ehlala khona isipoka sikubamba mina ngibambele intulo kokhona njani noma kodwa kwakho mina ngizoklina yebo yakonka mina ngizoklina ukuthi kuthiwe wena usho kodwa ubunja ke lobo benza Masibisi ngizokutshela mina ubunja bani ubunja ke lobo ngoba mina sengiqoqela ngaka ngiqoqela amahala Amahala?
ngathi Anoke nifa into ecacile umuntu manje uthatha namaqanda uthatha konke ifridge nalo belihamba njani mekanje konke uthulula ukudla kwami efridgini Usazokwenza ngoba ubese uzibize ngomngani wami okwazi uzungithande wena ungafuni mina okwazi uzungithande wena ungafuni mangifile uzothatha izinto zami emzini wami usazozenzani ubuzozenzani masisi abantu bami manje njengoba uthatha namathishu bengekisa umuntu la hawu kanjani ngoba ubuzobufile uba bezo nina benza ngani matha akithi benzo benzile emngcwabeni bese ngqabe noma ngicama mangingaphela uyancaba manje kushwala ngoba ngabe ngisangifaka lapha ebugodini sami umuntu ayekwakhe hayi bese sezoza phela njengoba nje sizile nje sizoclean ukukhonza kwami ngitshela ukuthi umngani wami uyapeta mangikhonzela cha kodwa unesicefe unesicefe ngokungafi hawu manje nakho isiketi sami isiketi lesi hayi sibekwe uyi kusho ukuthi sibekwe uyi mina ngaze ngibeke isiketi la mina uyazi hayi hayi ungangibuki kanje bese senza lokho isiketi esingaka hayi ungangibuki kanje udayisela ba ngavela uzodayisa lesi siketi sodwa kusho ukuthi wena obekile ngibona ukuthi khona into ke mina ehlombe inkinga nayo hayi ngigeza izandla makatha hayi ngigeza sengihamba nawo le drink akho drink uhamba nawo beka izinto zami la beka izinto zami beka izinto zikaMaSmith bengeke onomse bayisebenze uthatha amathishu bengeke ikamatha kuba manje nje uthatha amathishu bengeke sabantu la ekhaya kuba bezo ubuzobusufile mina njengoba nibenizose sifone bengathi bawusizi nawe ke begawa